ngokuthi uSamson eseqondile ukuthi unamandla. Haleluya. Kodwa wabeka eceleni ipride, wavumela umncane ukuthi amlide. Ambeke ensikeni. Ayombeka ey'nsini. Aleluya. Yokuqala nje le. Into yokuqala leyo ezomsomi uvumela ukuholwa, uvumela ukulindwa Ingane encane. ukuze anqobe amaFilisti. Kunabantu njengamanje kumele ngabe kade bawala amaFilisti babusotobe, kodwa Inkinga. banqena ukulidwa, banqena ukuholwa. Aleluya. Kumele ngabe ngaphuma ekuhluphekeni, kodwa ukholwa banqena ukuvumela umfana omncane abahole abayise kwi-destination yabo. Aleluya. Ngoba ama-directions sebewakhohliwe, ngithi amehlo awasekho, asusiwe, i-direction abasayiboni, kodwa i-destination bayayazi. Wonke umuntu uyazi ukuthi esakhula wayefisa ukuba yini. I-destination uyayazi ukuthi mina ngifuna ukuba yinto ethize, kodwa indaba ikuyi-direction, ukuthi i-direction ke angisayiboni. Angivumela umfana omncane-ke angilide angise lapho engifuna ukuya khona, ngoba ngiyazi ukuthi ngiyaphi mina, yena akazi ukuthi ngiyaphi. Haleluya. Babusotobe, indaba ikhuluma ngokuthi Shadi leyo bungavidoransi. amaFilisti, haleluya, amaFilisti wayesewahluphe kakhulu uSamsoni. Haleluya. Manje sekufika isikhathi sokuthi kwenzeka igameko ngoDelilah whatsoever lesengenandaba nazo. Haleluya. Uyabanjwa. Haleluya. Usuku olukhulu lomhlatshelo, bazohlabela uNkulunkulu wabo uDagoni ukuthi isitha sabo usesilethe ezandleni zabo. Haleluya. Bazobungaza, bazojabula, kanti ukuhlangana kwabo sekufa kwabo. Kungenzeka ukuthi bahlangane ngawe kanti sebafa namhlanje, kodwa bafa uma wena wamukela into eyodwa, uvumela ukulidwa. Bahlangene balinde wena ukuthi wamukele ukulidwa ebese beyafa. Haleluya. Kunabantu okumele ngabe babelele nje manje, kodwa indaba enkulu ukuthi unepride, akafuni ukulidwa, akafuni ukuhlala phansi athi ngihole, Ngazi kakhulu. ngilide. Haleluya. Indaba ine destination, ukuthi uyayazi, uthe uzalwa ovele wazi ukuthi ufuna ukuba yini, but now ama direction ongasawazi, ongasawaboni, ngoba amehlo awasekho nenwele ayisekho ebekuthathwa ngokuthi izona ezinamandla. Haleluya. But ngithanda indaba uSamsoni ukhuluma nomfana omncane. Haleluya. Uthi ngithathe ke mfana, ungise ezinsikeni. Haleluya. And zibe Ngibambe ngapha ebese ngibamba ngapha. Haleluya. After that, kunenye version, bazalwane, le ayichazanga, kunenye.